Sanibonani emakhaya, ngiyabingelela. Ngithi-ke ake sikhulumeni ngesimo lapho umuntu ehamba khona eyothwasa kunokuba kodwa abuye impilo iqhubeke iye phambili ivele ishone phansi kakhulu kunakuqala. Kuze kuhanjwe aphiwe amagama amabi njengokuthi uwumphuphi, noma naye aze ahambe azibuza ukuthi ngempela ngempela nganguwumuntu okwakumele nathwase, noma ngiwumuntu onayo yini le mimoya lena yedlozi. Esimweni salokho kunye kwayo imithelela edala leso simo kuba yisona isikhwama esingcolile. Uma kuwukuthi umuntu uhambe wathweswa isikhwama esingcolile noma wathwasa phezu kwesikhwama esingcolile, kuyayenza-ke inkinga leyo. Loyo muntu loyo uba nenhlupheko kunokuba kube khona isimo senqubela phambili. Inhlanhla yaloyo muntu iyavaleka ngendlela yokuthi uma ewumuntu okade esebenza uhambe uphele naloyo msebenzi bese kuthiwa hhayi, ingoba idlozi lifuna usebenza umsebenzi walo. Athi noma esehlele ekhaya ingabi khona inqubela phambili, abone inhlupheko yanda kunokuthi iphele ngesimo saso lesikhwama sokhokho bakhe. Uphinde futhi lo muntu abe umuntu athi noma abantu ebalapha kodwa abantu abalapheki. Sengenza umzekelo ngokuthi mhlambe ukhipha impande kodwa le mpande lena ayibasebenzeli abantu. Uma ibasebenzela into yabo ihambe inqamuke kancane, ithinte kancane, kepha kungabi khona ukuthi balapheke baphile, kube ukuthi nje bayambonga ngempela. Uba umsebenzi wedlozi walo muntu awuvumi, uyacikiza, uma ukhona uyavuleka uyavaleka, awuyi phambili. Amacala kodwa edlozi, izinto ezidingakalayo emsamo, izinto abazifunayo abantu abadala awapheli, alokhu eqhubeke njalo. Uba umuntu othi noma ewudonsa umsebenzi wabantu abadala, adonsa abantu abazoba inkinga kuyena, bajike babe ubutha, babe izitha kuyena, bamhluphe labantu laba abalaphayo. Uphinde futhi abe umuntu lona ogadlwayo, abe nezitha zilokhu eziphakama, izitha eceleni lapha nalaphaya. Agadlwe aze agadlwe ngisho yilabo abangenawo umuthi osile, imphuphe imshaye naye abe umuntu oshona phansi kunokuthi aye phambili. Umuntu lona othi noma eboniswa ebusuku aboniswa imithi emibi, okusho ukuthi uboniswa imithi ecindezelayo, ethakathayo, imithi mhlambe yechitho, imithi mhlampe yokukhanda amanzi amnyama, akaboniswa imithi emihle ezolapha abantu. Lokhu-ke kusuke nje kuyibiko lokuthi ukuthwasa kwaloyo muntu kuhambe kwaphakama nesikhwama esimnyama. Isikhwama-ke siyagezwa ngaphambi kokuthi siphakanyiswe phezu kwekhanda lomntwana. Uma kungenjalo sizoletha iy'nkinga kunokuba silethe iy'xazululo. Ekugezeni kwesikhwama ilapho esithola khona ukukhanya nempumelelo, ngoba amathonga asuke ekade labo bantu ababesebenzisa leso sikhwama basisebenzisa ngendlela yaso, okuwukuthi leyo ndlela kungenzeka ukuba indlela esingcolisile. Kuyicebo elihle-ke ukuthi uma uthwasa noma uma uthwasisa, izikhwama zigezwe ukuze abantu baphile. Siyabonga.